Hallelujah. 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 One more time. Hallelujah. Hallelujah. Yes, yes. Hallelujah. Second Samuel chapter 5 verse number 20. uDavide wafika eBhali Perazim. uDavide wawachitha khona wathi uJehova ufohlile ezitheni zami phambi kwami njengokufohla kwamanzi. Ngalokho waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi iBhali Perazim. Omuhle uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu ofohlayo njengamanzi. Baba wethu ongcwele, siyabonga ukuthi impela uNkulunkulu wethu nakalokho wena Jehova ongcwele uzofohla. uNkulunkulu wethu ongcwele uzokudabula konke. uNkulunkulu wethu omuhle, Baba wethu ongcwele, abantu bakho bazozizwela ufohla phansi kwezimo zabo, bazozizwela ufohla uNkulunkulu wethu ezimpini ababhekene nazo, bazozizwela wena uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu ongahluleki. Lithi izwi lakho wena uNkulunkulu wethu udlulela amafu njengengqondo. Baba wethu ongcwele, namhlanje kuzobonakala, kuzozwakala wena uNkulunkulu wethu ongcwele ungenelela. Uthobhalayo izwi lakho lifana njengamanzi amaningi. Baba wethu ongcwele, siyabonga ukuthi uzokhuluma impela uNkulunkulu wethu ngalo namhlanje. Lifanele uNkulunkulu wethu ongcwele, belifanele uNkulunkulu wethu ngale nkonzo nangalesi sikhathi. Siyabonga bayede, khuluma ngalo silalele thina egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. uNkulunkulu uyafohla njengamanzi. noNkulunkulu esimkhonzayo bathandekayo, uNkulunkulu ongahluleki. Ayikho into emehlulayo. iBhayibheli lisitshelile, uJeremiah ube nombuzo wathi kukhona yini okumehlulayo uNkulunkulu na? Wathi uNkulunkulu uNkulunkulu wenyama yonke. Igama lenkosi libongwe. Bathandekayo, kulonyaka ibandla lonke lime ekutheni likhonza uNkulunkulu ofohlayo. Ngamanye amagama ushilo umfundisi ukuthi uNkulunkulu asikho isphere of your life la khona engezufohla khona. Noma ngabe kuthiwa izinto owayibhalile kuqala unyaka mhla senze crossover ubona ngathi azikenzeki, kodwa uNkulunkulu kule insuku ezisele ungakapheli unyaka uNkulunkulu uzofohla. Awuthi ngisipinde le statement ngithi mina noma ngabe kukhona owakubhala unyaka uqala ubona ngazuthi akenzeki
mhlawumbe futhi usokukhohliwe, mhlawumbe futhi usuphelelwe la ithemba ngakho, sizothi sizomemezela ukuthi lo uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu ofohlayo. Haleluya. Angifisi bathandekayo sithathele phansi into uDavide ayenza. Ngifisa sithi go through ama steps uDavide wathathile up until afike verse number 20. Ngoba akuvelanga verse number 20. Kukhona izinto uDavide azenzile. Cala ufundele verse 17. Sizwe kahle. Verse 17. Lapho amaFilisti esezwile ukuthi bamgcobile uDavide ukuba abe yinkosi kwa-Israyeli, onke amaFilisti enyuka ukufuna uDavide. uDavide wakuzwa wehlela enqabeni. Kuthiwa bathandekayo, uma amaFilisti esezwile ukuthi uDavide mfundisi usegcotshiwe, sekunogqobo oluphezu kwakhe. Lo gqobo lolu oluphezu kwakhe ugqobo lwe-kingship, ugqobo lwe-throne, ugqobo lokuthatha isihlalo sobukhosi. Zaqala inkathazo, kwavuka ama-enemies, kwavuka abantu bamelana naye. Lithi amaFilisti athi asezwile ukuthi lo usegcotshiwe, kwaseqala kuvuka inkathazo. Obathandekayo, lento bazalwane into eyenzakalayo ukuthi sesindisiwe, sabambana noKristu Jesu, kuqale kuhlaselwe yinkinga ongazazi, ongakucabanga ukuthi zazingakuhlasela. Uze uzibuze ukuthi kuyangani ukuthi nganede ngangena entsindisweni ngase ngihlaselela kangaka. No, it's because of the anointing. I-anointing inento yayo yokuthi idonsele izitha, idonsele abantu abazomelana nawe. Haleluya. Ungacabangi ukuthi ngoba mubi umzalwane bathandekayo ongathandi izinhlupheko, ofuna indlela yakhe yokukholwa ihambe ibe smooth kuphela. Ngoba noNkulunkulu bathandekayo ukuze akwethembe kufanele ukuthi akuteste. Amen. Masibheka sibuka indlela abantwana bakwa-Israyeli mabephuma eGibhithe, kuthiwa bahamba 40 years ehlane, kodwa yayikhona nendlela emfushane abebengasuka ngayo eGibhithe bafike kuphi na, bafike eKhenani. Kodwa ngenxa yokuthi uNkulunkulu akafuni ukuthi bazithathele udumo lokuthi sihambe ngawethu amandla. Masibheka mabephuma kunento yokuthi uNkulunkulu banikeze umcebo wonke, wathi abaphume negolide, baphuma nemali, baphuma nayo yonke umcebo ongawucabanga. Kodwa ehlane asiboni kwenzeka uhwebo, asiboni kwenzeka ezamabhizinisi, asiboni imali yabo isebenza ngoba idola zikho. Lento ithi thembani mina uNkulunkulu ohambelelwe. Ngoba manizonika emalini, imali yaphela. Manizonika emalini, manizonika emsebenzini, umsebenzi uyaphela. Kodwa manizoma nime kimi mina uNkulunkulu nizokwazi ukuyihamba lendlela. Ngoba it's not about money, it's not about wealth, it's about the presence of God in our lives. And masihamba bathandekayo, lo hambo lwethu lunayo indlela yokuthi lisidonsele izinto ezokwenza ukuthi kube ngazuthi ukukholwa kunzima. Uma sifunda uHebrews, I think it's chapter number 5, verse number 8. Lithi iBhayibheli, though Jesus Christ was the Son of God, he suffered. He learned to be obedient through the sufferings. Siyabona ukuthi indlela kaNkulunkulu, indlela asebenza ngayo uNkulunkulu ukuthi
laba abafuna ukungilandela abathabathi isiphambano sabo bangilandela usuku nosuku babe sebayazidela badele bonke badele abangani bakubiza ukuthi babadele badele imindeni bakubiza ukuthi bayidele bese balandela yena. Hallelujah. Ngoba kufanele ukuthi usiphathe isiphambano sikaJesu. Philippians chapter 1 verse number 29 uthi uMapostle Paul akugcini ngokuthi samukele insindiso kuphela kodwa it is guaranteed ukuthi nezinhlupheko simele ukuthi sizamukele ngenxa yegama lakhe. Hallelujah. Abesathi uJesu athi nibusisiwe nxa bethuka benizingela ngenxa yegama lakhe. uDavide bathandekayo uthembayezwa ukuthi bakithi amaFilisti asemva kwakhe kuthiwa baphuma onke amaFilisti asazi ukuthi inamba yabo yayingakanani bafuna indoda egcotshiwe bafuna indoda ehamba noNkulunkulu abantu bamelana nawe emsebenzini bamelana nawe no kunento phezu kwakho. Kuthiwa amaFilisti onke aphuma afuna uDavide. Nansi secret kaDavide bathandekayo. Lithi iBhayibheli nayo wezwa ukuthi amaFilisti asemva kwakhe. Wabaleka wayendabeni ekuthiwa yiNqaba. Wabaleka waya endaweni ebizwa ngeStronghold. Le ndawo leyana uDavide was a place of prayer. Ngoba awuqali ukuthandaza mhla inkinga seziphezu kwakho. uDavide nendawo wayakha kudala wayakha even nangesikhathi uSaul efuna ukumbulala wabalekela kuye. Bangazuthi angimemezele ukuthi libi kholwa elibenayo indawo yomthandazo. Libi kholwa elibenayo indawo lapho khona lizofika lihlale phansi libizo omdala weyinsuku zithi inkinga zimhlasela athi ngizomethemba njalo zithi inkinga zifika ngapha nangapha athi ngethembile yona leyo nto ukuthi uqalile umsebenzi uzokufeza empilweni yakho. uDavide wabaleka waya ku-stronghold in the place of prayer. Luke chapter number 18 verse 1. Man is always ought to pray without faint. Indawo yomthandazo indawo okufanele kube indawo yakho ngoba umthandazo akusiyo event. Umthandazo it is a lifestyle. It is a lifestyle. Uthema kufika inkinga kuDavide into yokuqala icabanga it's prayer. Akakabanganga ukuthi ake ngiyobikela umfundisi, akakabanganga ukuthi ake ngiyobikela umama uSibalimali, kodwa wathi inendawo yami mina la ngiphephela khona, inendawo yami mina la ngibiza khona omdala wezinsuku. Ngiyazi ukuthi mase ngikhulume nayo, he is the God of provision, he is the God of impossibilities, he is the God ongahlulwa lutho, uNkulunkulu ofohlayo. uDavide number 1 uthangezwa inkinga yakho uthi wena ungezwa ukuthi sebathe nawe uyakhwela angenziwa kanjani bathandeka kodwa ikholo liya endaweni yakho noma liya emkhalini yembezi kodwa ulwela ukuthi mangengafika khona. I know ngoba if we go to the place of prayer masifunda iBhayibheli lisitshela kahle. I think it's Philippians chapter number 4 verse number 6 liyasho lithi-ke iy'celo zenu mazenziwe uNkulunkulu ngokubonga ngokuxusa nangokukhuleka. Besathi verse number 7 and the peace of God it will dwell in your heart and then he will guide you even your thoughts. Nansi kufanele uyicheck uma uyemthandazweni ukuthi uyayithola yini the
of God. Angiphi. Awukwazi ukuya in the place of prayer uphume ne-prayer request usakhathazekile ngayo. Kusho ukuthi uma usaphuma usakhathazekile ngayo, you need more time. Awuthini. Uma usaphuma in the place of prayer uphuma awunako ukuthula ngale matter elulethe emthandazweni. Kusho ukuthi isikhathi obenaso it wasn't enough. You need more time, because one thing, if you go to the place of prayer, the peace of God, and then He will guide your thoughts and your heart. uDavid makaya emthandazweni bakumanqele sizwa into ethi iBhayibheli lithi he went there to inquire, not to complain. uNkulunkulu hayi sengithatha ugobo lwakho, why manje sengisindisiwe, why kwenze ku1 no 2, kanti wena uNkulunkulu kuphi, kanti wena uNkulunkulu sekwenze njani, why ngasawuthola umsebenzi, why mina ngoba ngikhonza kamnandi kangaka. No, we don't complain. Let's look here. uDavid akazange complain, kodwa wabuza, wa-inquirisha, Lord, should I go yini na? This is another secret uDavid ayisebenzisa ukuthi a-inquirishe, not to complain. Ngoba uNkulunkulu akazwani, akamthandi umzalwane ocomplainayo. Ngoba ngesikhathi ucomplaina kusho ukuthi uthi wena uNkulunkulu akayazi purpose ukuthi wakulethe emhlabeni. I know we have prayers. I know sinesathandaza ukuthi uNkulunkulu ngazukuphi. That was a wrong prayer. Kodwa if we go to the place of prayer, if we go there to inquire, Lord, should I go there? Lord, should I speak? uNkulunkulu uzothi ma usukhona bese akuphendula. uDavid wafuna ukuthi makaya empini angahambi ngamandla akhe, makaya empini kodwa ngibele phezu kwamazwi kaJehova. Sisitemiwe lento uDavid ayenzayo ilento leyo yakhumbula kudala sisalalela izitori lezi ezithusayo ebusuku. Bese umama noma mhlawumbe ugogo uthi umnyama abese kuthuma ethi ke awuyele endlini engane mhlawumbe uyothatha into ethize. And lapho kathi usalalela le story lesi esithusayo. Number 1, unokwesaba ukuthi mangiphuma lento kade ngizwa la ngasuke ngihlangabezane nayo. Kodwa bese ugogo noma umama ekhuluma amagama athi hamba ngiyabona. Noma ngabuyele emuva uhambo solihambayo ulihamba namazwi athi hamba ngiyakubona. noDavid wathi uNkulunkulu ngile yini umyolwa, wathi uNkulunkulu hamba. uDavid uhamba madoda phezu kwamagama, ngoba it is very important ukuthi uma ufikelwa isimo, look at the word of God, search the word of God esimayelana naleyo nkinga
uJesu embona ehamba phezu lwakhe. Ngiyamthanda uPetro kwesinye isikhathi. Indoda ebi-challenge-eka umfundisi. Ngoba umzalwane onga-challenge-eki. Ngeke nje uzwe kunye athi I can pray for 5 hours. Umzalwane unga-challenge-eki ukuthi how come 5 hours mina ngizathandaza 10 minutes la kumenzeka ngoba naye lo muntu njengami. Yeah. If not challenge leyo nto leyo enginenkinga. Lithi eBhayibheli uma uJesu ehamba phezu kolwandle bethukile benjani becabanga ukuthi isipo uJesu ukhuluma amazwi ukuthi no lingathuki kimi. Lithi eBhayibheli uPetro wama wathi lento uJesu ayenzayo ngiyafuna nami ukuyenza. Wasuthi-ke okay Jesu uma kunguwe ngivumele ngize kuwe. uJesu wathi wasutha amazwi uJesu awakhiphayo akubamba isubstance yamanzi ukuthi angamshonisi phansi. Akubamba angazi noma ngithi afriza ngaphansi. Wahamba wasithatha isitepo wasithatha sesibili. Wasuthi-ke umuntu-ke ubona wenza isimangaliso naye kodwa wasiyasuka emazwini kodwa mlandele nto yokuthi bamba izwi likaJehova ungasuki kuwe. Baba wabamba izwi, baba wabamba izwi. Uzombona uNkulunkulu. Uzombona uNkulunkulu. Zithi izinto zingahambi kahle kwakho ekhaya kuwe empilweni yakho kungenamsebenzi kungenamali kungenalutho bese ulanda amahubo. I think it's chapter number 34 lakho ni Bible lami lithi amabhongo ngonyama ayalamba ayaswela kodwa bafuna uJehova bangeke baswela lutho luhle. Ulibamba uthamela ngiswele lutho luhle. Uthamela ngiswele lutho luhle. Kungenalutho uthamela konke kuhle it is mine. Konke kuhle kuphilwa ngakini ubamba izwi. Bathi abanye yile zinto ezinhloyishoyo ngoba sibona lutho thina oluhle. Wena uyazi ukuthi angihambi ngokubona kodwa ngihamba ngokukholwa ukuthi uNkulunkulu utheni na. Ngoba bahamba ngokubona bakithi iBhayibheli bathandekayo isiphetho sabo ukufa kodwa bahamba ngokukholwa. Banokuphila banokuthula. Isho njalo iBhayibheli. No, uDavide bathandela wahamba wayo-encourage uNkulunkulu wabuza wena wenza njani uma kungathiwa nje uthola umbiko ukuthi namhlanje umsebenzi uyaphelela. Khona abanye sebagcina ngalolo suku esokweni. Yeah. Atha amele uNkulunkulu umjabhisile. Wenza njani makufika izinto ezimbi? Athina amagama wakhulumayo. Lithi eBhayibheli bathenga uDavide waya endlini yakhe ebizwa nge-stronghold. Kuthi ngisho bathandekayo ukuthi lokuhlaseleka kukaDavide uyangilungisa umfundisi owaye eBible school. Lokuhlaseleka kukaDavide ngenxa yesikhundla lesi sobukhosi. It was not just physical but it was a spiritual attack. Yeah. Why I'm saying this? It is because the throne of David was not established. Noma ithrone kaDavid ayikaze yaqaleka noma ngesikhathi ehlasela abaFilisti
lithi iBhayibheli wanede wagcotha ukuba inkosi wasuhlaselwa amafilisi ukube bambulala kusho ukuthi isihlalo sikaKristu Jesu safuneke sizale. Angazi kodwa ngizoprove ukuthi ngisho ngani. iBhayibheli lithi kuMatthew chapter number 1, this is the genealogy of Jesus Christ, the son of David. Why the son of David? Because we know ukuthi uJesu uzalele ubaba wakhe ubani uJoseph. But mase kuthiwa omunye wabamchallenge bathi hayi nabona iBhayibheli ukuthi linamama mawufuna uMatthew la lisitshela ukuthi uJesu is the son of David. Kodwa masifunda I think it's Mark even noma la kule genealogy khona alisho the same thing let's show ilokho ngithi ke mina no le ebuMatthew igenealogy le ekhombisa ngesihlalo noma ngesikingship. Bese kuthi le mali yona ukuzalana lokho kwenyama lokho kujwayelekile. Kusho ukuthi uma isihlalo sikaDavid asizange si-establishwe la ngekube kuthiwa akanqobanga la kusho ukuthi uKristu Jesu wayengeke isihlalo sakhe sizalwe ngoba uJesu esihlalweni sakhe ithrone yakhe isinyaniswe ithrone of David. Listen to me. iBhayibheli lithi ke uma impumuthe uBhethamayos siyayazi indaba. Lithi iBhayibheli wanede wezwa ukuthi uJesu uyadlula eJericho. Yongathenga bona kodwa wamemeza akaze athi son of Joseph kodwa wathi son of David. Have mercy upon me. Why Jesus stopped? It's because uBhethamayos wambiza ngemessianic throne. Ngoba isihlalo sikaJesu isihlalo sobuMesaya. uMesaya uzele ukuzokhulula abantu. Kwakungeke kumlungele uJesu ukuthi ahambe sebambize ngeona engaka yesihlalo. Hallelujah. Son of David. Wow, Jesus. What umbizayo with the great throne. Umbiza ngesikhundla sobuMesaya. Angikwazi ukuthi nenze emhlabeni ngizokhulula ngingabe ngisamkhulula ombize kanje. Angikwazi ukuthula ngingabe ngisahlangabezana nesimo sakhe nesimo somuntu ombizayo. Hallelujah. What did David man say uNkulunkulu esezwa amazwi? Asiyazi ukuthi in the battlefield impi zazishudene kangakanani. Asazi ukuthi yathatha how many hours. Asazi yathatha how many days. Makwathatha days. Kodwa ngendlela okubhaleke ngayo verse number 20 usitshela kabanzi ukuthi lapha empini kwakungekho lula. Kwadingeka ukuthi kuze kube nesandla esinamandla. Ingakho ke sesizwa uDavide asathi uNkulunkulu ufohlile njengamanzi. Uthe uma ebona ukuthi no nempi bengeke mfundisi ngilwe ngawamandla. Wabona uDavide ukuthi nempela ukuba ngase ngaya ukuyo-enquirisha to the master who knows everything. Ngangingeke ngikwazi ukunqoba kodwa sengibonile ukuthi lo uNkulunkulu ofohlayo. Lo uNkulunkulu ofohlayo umangena uvaliwe kumavula uvaliwe
owenzayo uNkulunkulu angahluleki ngokuba uNkulunkulu ekhuluma ngaye athi uDavide uNkulunkulu ofohlayo uye izolo kuye namuhla yebo naphakade ukuba uNkulunkulu ukawafika kuMose wathi mina nginguye enginguye ukawafika kuMose uNkulunkulu esimkhonzayo wafika esihlahleni siyavutha kodwa sishi uyafawusha indalo iyamlalela noNkulunkulu engikhuluma ngayo bathandekayo sesiyathandaza uNkulunkulu Davide akhuluma ngaye uNkulunkulu lo lithi iBhayibheli wakhipha ama-Israelites wawakhipha eGibhithe ahambe ehlale for 40 years akaza namba akaza swela lutho uNkulunkulu lengikhuluma ngaye owenza ukuthi emini abe insika yomlilo ebusuku abe insika yefu laJehova usenguye lona lawa fohla uDavide usamafohla namanje nakweyakhe impilo usumani uNkulunkulu engikhuluma ngaye uNkulunkulu wafika kuModekhayi wasuka ezobulawa ngalo kwakuyafohla wafika sebathile ngamaJuda angazi uSathane utheni ngempilo yakho angazi sebabhalela ngakhi ukuthi uzophinda imoto asazi ukuthi sebakhuluma ngakhi ukuthi uzolahlekelwa umsebenzi kodwa the day ukuthola phela ngawo is the day ukuthola promotion. uNkulunkulu ofohlayo uNkulunkulu engikhuluma ngaye uNkulunkulu wafika ku-Abrahama wathi phuma Abrahama ezweni lakini uye ezweni lokulayela lona uNkulunkulu wazi iy'khathi zingakofiki lo uNkulunkulu engikhuluma ngaye uNkulunkulu odala indlela lapho ingekho khona odala indlela ehlane uNkulunkulu oletha amanzi ehlane lapho engekho khona uNkulunkulu is the Lord Almighty, the one who answered his the one who proclaimed the end and the beginnings, the Alpha and the Omega, ameshonake ashalusa malaka mumlilo wafohla esemzimbeni wakho uyafohla kehluleki noNkulunkulu ukubani noNkulunkulu
Uyasithanda bathandekayo. Jesus loves us. Yingakho kufanele ukuthi afohle. This God uyamangalisa abathandekayo. Ngoba uNkulunkulu asikho isifo esimahlula. Asikho nezichronic nakuthiwa azelapheki. Awu uyafohla. Yabona la masithandekayo. La ekukholweni kufuna ngathi uyahlala. Ungawathatha amaphepha kadokotela abhalile ama-result ukuthi lesifo nesithize ubeke phansi uthi kwaNkulunkulu lokho kubhalwe la akumina lo. Because we say into it, as Christ he is in heaven, so I am in this world. The Spirit of the Lord that dwells in you, that raised Jesus Christ from the dead, it will give you life to the mortal body. Kumeleza umuntu athi ngiyaphila ezizwinhlungu kodwa athi ngiyaphila ngoba ngiyazi ukuthi lo uNkulunkulu ofohlayo. Uyafohla. Kunomdlalo sasiwudlala dala ubambana kanje uthi ngaphuma la kuthiwa yinzi ngaphuma la abakhetha usubanjwele lapho la uzoqashula khona. Uyabona sisuke sibambene sithi awuzuphuma la ngesikhathi ngesikhathi bebambene angithi uyadlala uthi ngaphuma lo ngesikhathi eshaya uyazi ukuthi how tight it is here. Babona ukuthi kulusi bese ngashaya ngaphuma. Uma usakhale azokuthi your faith is shaky ezodlala ngawo. Kodwa mayizothola ukuthi umile abanye awukudluki umile kuleyo confession noma yini oyisho kodwa uNkulunkulu wethu bathandekayo. Ngokwenza njalo uyafohla. Yeah.
Yes! In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Peace against the push. In the name of Jesus. It's mighty. It's mighty. Come on, we need to see now. Get there.